Indlela nje ngikhathele ngayo nkosi yami. Eish. Hayi. Yini ku khona yini la uphuthuma khona? Ema. Ngabe konke ku right? Oye baba. Uyayikhumbula le ngoma le ke yaduma eminyakeni ledlule. Eyayikade ithi ukuthi hu. Ngiyayithanda leyo ngoma leyo awungiculele yona. Ntshontsha ibisi. Ingakho uma ngikhuluma nawe ulibele uthi wenza sengathi wena uyisimungulu. Awukhulumi wena ingoba untshontsha ubisi. Iyona nto oyihlalela la endlini, awufuni ukuyofuna umsebenzi, awufuni ukuyosebenza, uhlalele nje ukuthi khona untshontsha ubisi, ngiyathenga mina. Eh? Awukwazi ukonga wena. Yazi ukuthini? Ngamana abantu bethi nginenhliziyo embi, ngamana abantu bethi ngihlukumeza indoda, kodwa ke ngeke ngiyimele yonke lento le. Yazi into engizoyenza manje? Ukuthi wena usuyophuza itiye elimnyama. Yezwa? Angithi wena lwakho ubisi udleni advance, kusho ukuthi kuyotholana eswini. Kuyotholana eswini. Kodwa vele ngithole vele ukuthi uyahamba ngithi ehe hamba. Hamba. Shu. Lemhlola yami bo. Shu. Lemhlola yami bo. Mayibabu, Nkosi yami. Ngilifile ekuseni. Beligcwele la seliphelile.